Sanibona ninjani? Yanimukela kwi-channel kaGuguMpanza. Welcome to GuguMpanza's channel. Sisalana. Sisakhona la. Incwadi le kaBaba Robert Kiyosaki. I hope nizoyibona. Sisala. Ngizolokhe ngiyifunda nje, ngiyifunda. Yazi kuyangisiza lokho ngiyifunda lezi ncwadi ngoba akasamina ba benginqena ngiyithenga incwadi ngiyifunde ngingayiqedi. Kodwa manje lokho kuyifunda kwami kanje kuyangisiza kwamina ngoba kuyangisiza nje kakhulu. So ke last time sagcina senza chapter 1 kodwa sangawuqeda. So lokho ngibuka la ngiyakhumbula ngathi enena ngifike ngifunde leyo nje sindawo ama-page lawa ambala ngwafunda bese ngiyawa like bese ngiyabhala ke kuyangisiza futhi nalokho kuyenza lento ihlale ekhanda yabo. So ke kodwa ke ngi-review ngesiZulu. So ke ngifike ngifunde ngala in English ngifunde bese ngiyayibeka roughly la ngesiZulu sami so that yabo zozwakala kahle nakwabanye ngoba sibaningi phela esifuna ukuzwa nangesiZulu yabo. So ke injalo. So ke sizoqhubeka la sisakubona chapter 1 asikakawuqedi kodwa soqeda namhlanje. Sawenza part 1 sawenza part 2 kuwona chapter 1 manje senza part 3 kuwona chapter 1. Mude ngabe kuzokwenzakalani mase sekuyilama page amaningi hayi kusazofika ingakho nje ngihlela ukuthi ngifike abonge ngifunde kahle from Monday, Tuesday, Wednesday. Sezizani insuku ngihlekisa ngimdala ngifunde bese kuthi Friday, every Friday bese ke ngiyalokhunja ngiyayifunda ke sengiyifunda ngesiZulu sihlazi sibekwe kahle sekubeke sizothi seyitolikeke kahle ya sitolikeke kahle bese ke on Friday bese ngiyayiposter okay. Ngangihlezi ngizibuza ngicabanga ngesikhathi esizayo se-new millennium bese ngiyazibuza ukuthi engabe kuyokwenzakalani njengoba sinezinkulungwane ezingaka zabantu abayodinga usizo lwezezimali nolwezempilo. Kuyacaca bayodiphendela kwimindeni yabo noma bayodiphendela kuhulumeni for usizo lwezezimali. Kuyokwenzakalani mangabe kwayena uhulumeni esesonge izandla engasenalo usizo lwezezimali sekuthiwa kwazimali azisekho siyosurvive kanjani isizwe
makusaqhubeka ukuthi isifundo sezezimali siyekelelwa kubazali kodwa futhi abambalwa, ngoba uyabona ukuthi enena lesi sifundo lesi sezimali, financial education. Uye kube lulanyana mawusho ngesilungu. Financial education emndenini eminingi, iy'ngane, ngeke ngisasho nokuthi iy'ngane ngoba kwathina abazali bethu babengazi lutho ngey'mali ukuthi isebenza kanjani. So-ke asitshelwa lokho nje, vukani hambani esikoleni, noyithola esikoleni yonke into, noyithola khona yonke into, yabona. Yabo. So-ke utata-ke la uyasho ukuthi enene ngabe kuyokwenzakalani ku-10 kwi-new millennium. Yes, ngoba yakhumbula ukuthi enena le ncwadi wayibhala yaphuma ngabo 1996 ngathi 1997 ngesikhathi iphuma ngencwadi. Akhumbula ukuthi enena kuthiwa uyeza new millennium, uyeza 2000 kwasathina nje sisakhula kwathiwa mangabe bathiwa uyeza 2000 umhlaba uyabhubha. Kwakushiwo njalo ukuthi uyeza ye 2000 umhlaba uyobhubha. Mawukuthi unemali noma ngabe unemali ebhenki fanele uyikhiphe. Abantu abaningi nje noma bayikhiphe imali zabo noma kwenzakalani, kodwa nje kwakunalokho kusaba ukuthi hey, wafika uye 2000 sizofa sonke. Mawunemali budle idle or do whatever ngemali yakho, yabo. Kwakunalokho nje, yabo. Kusaba wonke umuntu ukuthi hayibo ngo-new millennium engabe uqala uye 2000 sizobhubha. Akushiwo njalo. Kwakushiwo njalo. Uzothola into mhlampe iyaduma, yabo. Kodwa phela nelokho njani nasey'ndabeni kwakubikwa kanjalo ngoba o-social media laba abengabikho. Hhayi, sasingakabikho mandla kangako, yabo. So-ke naye kuba kusho ukuthi u-concern nje besho nje ukuthi engabe kuyokwenzakalani kwi-new millennium uma ngabe nena abantu bengafundiswa kanje ukuthi imali isebenza kanjani, yabo. Singalokhu sazi ukuthi fanele sazi ukuthi siyibale kuphela. Wazi ukuthi uma uhlanganiswa u-50 no-50 kwenza u-100. Nabathi enena benza iy'fundo zezimali nani bafundisa ukuyibala nje kuphela. Ukuthi isebenza kanjani? No. Okay-ke, kodwa phela futhi nasey'koleni basifundisa phela lokho abanikiwe ukuthi enena kwi-syllabus fanele nifundise ukuthi fanele nifundise ukuthi, uyabo. Kunezinto nje ey'ningi hamba kuthiwa aweqi la, yabo. Funda ucinile, fundisa ucinile, yabo. Ungaqhubeki. Umthetho awuvumeli ukuthi uqhubeke ubafundise more. Hayi bona, bandla. So-ke kwayena uhulumeni kuthiwani yabe sengiyifundile-ke le usizo lwey'mali sekuthiwa alisekho, kaze abantu bayokwenzakalani. Siyosurvive kanjani isizwe makusaqhubeka kanjena. Ngiyabonga ngoba ukuthi imali isebenza kahle ukuthi isebenza kanjani kahle iy'ngane eziba nayo inhlanhla ukuthi ziyithole leyo mfundiso leyo, iy'ngane zabantu
abanamabhizinisi, who've been doing it isikhathi eside, yabona, abanayo i-information ekahle, ngoba baningi futhi enena ozothola ukuthi enena, ya angisho kanjalo, abantu abasemabhizinisini, kodwa futhi nabo abambalwa. Abanye abantu enena uthole, especially thina abantu abamnyama, uthole ukuthi uma nombaba wakho nazi ukuthi ni-rich, yabona, ikhula ni-rich, yabo. Kodwa manje mayesehamba umuntu emhlabeni, ahambe iy'ngane y'isale y'hlupheka ngoba akayifundisanga. Ngoba kubalulekile ukuthi enena whatever indlela owakha ngayo imali, noma ngabe yini oyenzayo, zifundise phela iy'ngane, ukuze ungathi wena uma usushonile bese iy'ngane ziyasala azisazi ukuthi ibhizinisi lababa beliqhutshwa kanjani, azisazi ukuthi ibhizinisi lama beliqhutshwa kanjani, into kanjalo. Abazi nje nanokuthi liranwa kanjani, yabo. Ya ama-tips yonke into enhle paternal business batshele, bazi, bafundise, yabo. Konje ngigcine ukuthi enena leyo financial education ifundiswa abantu abambalwa, abafundisa iy'ngane zabo abambalwa futhi. Kodwa nje ey'koleni-ke kuhlwa ngoba kwabona abakufundisayo abazi ukube abazi ukuthi balisebenza kanjani, bayayihola nje bona, bayispende kuphela, yabo. Seyasho-ke la ukuthi engabeke kwenzakala ngoba abambalwa abantu abafundisekile. Iningi labantu bahlwempu futhi bayobahlwempu ngaleso sikhathi, noma vele sebehlwempu, usho kanjalo. Akusho mina, usho utata usho njalo encwadini yakhe. Uthi njengoba nganginobaba ababili engangibukela kubona, ababeyishape impilo yami, ngafunda lukhulu kubona bobabili. Kwakufanele ngicabange, ngijule ngezimfundiso zabo ababenginika zona, and ekwenzeni njalo ngathola ubuhlakani obukhulu, amehlo ami avuleka kakhulu ngenye indlela. Ngesibonelo nje, omunye wobaba bami wayekujwayele ukuthi I can't afford it. Noma ngabe yini nje mayikhuluma ethi I can't afford it. Abantu abami ngeke ngikwazi ukuyithenga lento ngoba ngeke ngikwazi ukuba nawo amandla ayo. Yebo, ngeke ngikwazi ukuba namandla okuyithenga. I can't afford it. Kodwa lona omunye ubaba wayeyihlaba eyihlikiza lento yokuthi ngisebenzise lawo magama ekuphileni kwami, instead or esikhundleni sokuthi njalo ngithi mangithi ngingakusho nje, ngingakufaki nje engqondweni yami lokho ukuthi I can't afford it. Kushuthi indlela naye ayingiqeqesha ngayo lo munye ubaba shuthi lo osengifundisa ukuthi enena ungalinge nje uyisho lento uthi I can't afford it. Usesholo phezu kwalamagama ajwayele ukushiwo yilo munye ubaba ukuthi njalo I can't afford it, njalo I can't afford it. So-ke wayeseyasho ukuthi enena into ofanele uyitshele yona, nofanele uyisho ukuthi how can I afford it? How can I afford it? Yabo, uyifake leyo question enhlizweni yakho, yabo. Wavesana nje ukuthi yabo, shiya nje lokho ukuthi you can't afford into. Zibuze wena ukuthi how can I afford it? Okay, ngiyibuze lokho.
lokho okunye kuyi-statement, useyasho ukuthi lokho okunye kuyi-statement ukuthi I can't afford it, kanti lokho okunye kuwumbuzo, kuyi-question okufanele uyibuze wona. Lokho kokunye ukuthi I can't afford it, njengoba kuyi-statement nje kuvele kuvele buka ngicisha ngibhale into wrong, njengoba kuyi-statement nje kuvele kuyakulimitha, kuyakuprograma ngisho engqondweni yakho yabo ukuthi wena uthani ukuthi wena you can't afford it, bese wena bese wena ulalela lokho ngisho nasemzweni yakho yabo, uzoprogrameka lokho engqondweni yakho uyabo, bese nengqondo yakhe ya-relax yabo, ayisasebenza, ayisafunction lapho, usuthe nje wena can't afford it yabo. Kanti lokho okunye ukwenza nokuthi uzibuze ebese uphoqeka nokuthi ucabange, bese-ke iyaphuma ne-solution fast yabo, ngesikhathi uyibuza ukuthi konje yabo, uma ubona into ukuthi okay noma ngabe yini siba yileli nani mhlampe yabo, kodwa ngiyayifuna into fanele ushuthi uyitshele yona, uzibuze yona ukuthi konje lento ngoba ngiyayifuna, how can I afford it? Yep, how can I afford it? Uyibuze lokho. Angithi manje lapho uyayixukuza ingqondo yakho, iyaqala iyasebenza ingqondo yakho yabo, usayiprogramile ngokuthi into awukwazi awuyi-afford. Lona omunye ubaba ozogcina ese-rich uyena lo ngitshela ukuthi ungayisho ungalinge nje empilweni yakho uyitshele lento ukuthi you can't afford into. Zibuze ukuthi ungayi-afforda kanjani, zibuze yabo, ngoba yonke into isuke engqondweni yakho, ufike uyibone ngamehlo noma ibe i-idea, then after that iqenjani, then emva kwalokho bese uyayibuza, ngithi konke lokho kwenze engqondweni yakho, bese uyayibuza ukuthi hayibo, leya nto ngiyayifuna, noma lento eqhamuke kwi-idea yami ngiyayifuna, konje ngayithola kanjani, konje ngayenza kanjani. Ayaqhamuka amasu. Okay. Manje ngicine bengilande ngaqedi kodwa imnandi incwadi shame, imnandi. Lona-ke owayengiyala kanjalo uyena lo uzogcina ese-rich maduze nje. Angithi uyakhumbula ukuthi njengamanje njengoba kusaqala nani abakabi rich, iy'mpilo zabo yisaqala, asakhuliswa nalaba abantwana basebancane kanjalo maduze nje. Wayechaza ethi lento, soon as uthi I can't afford it ngomlomo wakho, ubuchopho bakho or ingqondo yakho ivele iyime ukusebenza, but ngokuzifaka umbuzo kulento uthi how can I afford it, ukuzibuza lokho nomqondo or ubuchopho bakho usuke usubufaka kwi-working mode, buyaqala busebenze. Kodwa futhi wayengachazi ukuthi fanele uthenge yonke into oyifunayo, wayeqonde nje ukuthi achaze ukuthi umqondo wakho uwenza kanjani nakanjani ukuthi ukusebenzele or uwenze usebenze futhi ube nemiphumela emihle. Ingqondo yakho ikhompyutha enamandla kakhulu emhlabeni wonke jikelele. Ingqondo yami iba stronger and stronger zonke izinsuku ngoba
ngiyazihlupha ngokuthi ayisebenzi. Kuyasiza ukuzibuza imibuzo wena msalofu qobo. Yebo. The more eba strong ilapho futhi enyuka namathuba kimi okwenza imali. Baba njalo Lofu obhala le ncwadi mina ngiyafunda, ngiyatolika. Okay. Ungazi njobe yebo mina kimi kanjalo incwadi yakhe phela le. Wayikholelwa ekutheni ngesikhathi nje uthi I can't afford it. Lokho kwakuyisayini yobuvila bengqondo yakho nokungafuni ukuthi usebenze ubuchopho bakho. Chaza lokho ukuthi ngesikhathi uthi I can't afford it. Kufana nokuthi nje like uyipitches ingqondo yakho uyifaka like iyama ngoba wena ngithi usuyitshele lokho usuwenze leso statement engqondweni. Ingqondo yamukela bese iya relax bese okay okushuthi ngeke ngikwazi ukuyenza lento. Awusayibuzanga ukuthi konje ngingayenza kanjani. Okay. Yize noma bobabili labo baba bami babesebenza kanzima, engakunothisa ukuthi lo munye ubaba wami wayene habit yokuthi abeke afake ingqondo yakhe kwi-sleeping mode, ikakhulukazi makuphathelene nezindaba zezimali. Kanti lona omunye wayene-habit yokuxukuza impela umqondo wakhe, exercising his mind, ngithe in brackets, yabo. Kukho konke lokhu imiphumela eyabakhona oyedwa wobaba bami kwaya kukhula ukuba strong ngasezimalini, wasimama impela. Kodwa lona omunye ubaba wami kwaya ngokuya impela kuncipha ukuba namandla kwakhe ezimalini. Lokhu akuhlukile impela nomuntu oya ejimini eyojima eyanje njalo ezimisele, bese uqhathanisa nomuntu ohlala kusofa abuke umabonakude, i-TV, achithe isikhathi sakhe esiningi nge-TV. Usho njalo baba usencwadini konke lokho. Ukunyakazisa nje umzimba nanoma ngayiphi indlela yokuzivocavoca kwenyusa namathuba amaningi empilo ende nenhle futhi. Okunye futhi uku-exercisisa ingqondo yakho kukhuphula namathuba amaningi namahle ngasezimalini, nokusimama kwakho kuba namandla kakhulu ngoba uhlezi uzibuza ukuthi konje ngingayenza kanjani imali njengamanje. Ubuvila emzimbeni nasengqondweni bukunciphisela impilo ende nenhle, kuphinde kukunciphisele nokuba right nje ngasezimalini. Labo baba bami bobabili babekholelwa becabanga ngendlela engafani futhi. Lona omunye wayecabanga futhi ekholelwa ekutheni abantu aba-rich fanele bakhokhele i-tax kakhulu ukuze kunakekelekeke laba bantu abasweleyo abadonsa kanzima. Kanti lona omunye ubaba wami wayethi intela i-tax iphanisha labo abakhiqizayo and ivuna labo abangakhiqizi lutho, abangekho productive, yabo. Omunye walabo baba bami waye recommenda ukuthi funda kanzima ukuze uthole umsebenzi. Kanti uthole umsebenzi kwizinkampani ezinkulu nezi-right, usebenze kwenye yazo.
kanti lona omunye bayirecommenda ukuthi futhi angi-advise ukuthi study hard, funda kanzima ukuze ukuze ufune uthole a good company to buy. Okay, ngelinye ilanga kusasa ikushuthi in future walona wayengitshela ukuthi enena wayengifundisa ukuthi angifunde kanzima ukuze ngelinye ilanga ngiyothola ikhampani engiyoyithenga, yebo, in future. Ukuthi babemyala ngendlela engafani. Lo wayemtshela ukuthi akafunde ukuze ngelinye ilanga eyokwazi ukuthi athenge a good company, kanti lona umtshela ukuthi funda kanzima ukuze ukwazi ukuthi ngelinye ilanga uthole umsebenzi. Yabona mehlo? Okay, lona ufundisa ukuthi enena akafunde kanzima khane ezokwazi ukuthi athole umsebenzi oright, athole umsebenzi. Yabo, uzothola umsebenzi o-create oba nalokho kufanele uyibuze. Hayi, okay, yeah, asiqhubeke. Omunye ubaba wami wayethi isizathu esenza ukuthi enena ngingabi rich ingoba kukhona nina abantu abami empilweni yami. Wayesho njalo lo munye ubaba ukuthi uze njengoba ubona isizathu esenza ukuthi ngingabi rich, yabo, thothi ezinye izinto angiyi-afford ingoba abantu abami kukhonani nempilweni yami. Kanti lo munye ubaba wayethi isizathu esenza ukuthi ngifune ngibone kufanele kunesidingo sokuthi ngibe rich and ngisimame nasesimweni sami sokuphila sezezimali ingoba kukhona nina abantu abami empilweni yami. Yawuzwa umehluko? Lo baba lo ukhala ngokuthi enena into eyenza ukuthi ngingabi rich empilweni, ngingabi right naseyimalini bantu abami ingoba kukhona nina. Kanti lona omunye uthi isizathu esenza ukuthi ngiphokophelele phambili, ngifuna ukuthi ngisimame kwi-subject yaseyimalini ingoba khona nina abantu abami, ngifuna nibe right, niphile kahle. Iyona into engenza ukuthi ngifune ukuthi ngibe rich, ngifuna ukuthi ngiyikhathaze nokwazi ukuthi ngingaba kanjani rich bantu abami. Okay, oyedwa wayekukhuthaza ukukhuluma ngezezimali nezindaba zamabhizinisi ngesikhathi sokudla ntambama ekhaya masindawonye, ngesikhathi sedina sindawonye etafuleni. Kodwa lo nomunye wayengathanda ukuthi masidla kwidina ntambama kukhulunywe ngezimali. Ngesikhathi makudliwa wayengakuvumeli impela lokho ukuthi enena kukhulunywe i-subject yezezimali, yabo. Omunye ubaba wathi when it comes to money, play it safe, ungawathathi ama-risk. Shuthi lo munye ubaba wayesho njalo makukhulunywa when it comes, makuthiwa kuziwa ngaseyimalini nje, play it safe, ungawathathi ama-risk. Okay, lona omunye ubaba futhi wayethi fanele ufunde ukumanage ama-risk. Yezwa-ke lo munye uthini manje, uthi lona omunye fanele ukufunde, yabo, ukufunde ukumanage ama-risk. Ayinde nansi chapter. Hayi kusazofiwa Nkosi. Oyedwa ekhalela ekutheni leli khaya esihlala kulona liyi-investment enkulu,
ne-asset yethu la ekhaya. Kanti lona omunye wayekholelwa ekutheni umuzi wakhe uyisikweletu and esiphethe iy'ndleko, liability. Wasethi mangabe ikhaya lakho liyi-investment enkulu usenkingeni kwawena. Bobabili labo baba bami babewakhokhela ama-bills abo ngesikhathi. Yize-ke noma omunye wayekhokhela ama-bills akhe kuqala kunomunye, lona omunye wayekhokha ekugcineni. Lokho-ke futhi kuzocaca ukuthi kwakwenziwa yini. La angithi mangabe kodwa-ke akakafiki lapho. Ake angagxomi, yabo, akakafiki lapho ukuthi ayichaze lento ukuthi enena indaba lo munye wayenziwa yini ukuthi ama-bills akhe awakhokhele early, kanti lo munye ama-bills akhe njalo akhokhelwa late. Yabo, kusazochazwa-ke lokuthi onjani lo okhokha early, onjani lo okhokha late, kwenziwa yini ukuthi akhokhe early, kwenziwa yini ukuthi akhokhe late, yabo, ngezimo zama-payslip. Akukhona lokho okucabangayo ngoba uzoyitshela ukuthi hhayi lo wayithola imali enkulu, hhayi lo wayithola imali encane. Cha, asikho lapho. Uzoyizwa nje lento, thula uzoyizwa. Omunye ubaba wayekholelwa, omunye ubaba wayekholelwa enkampanini or kuhulumeni, ku-government. Mhlawumbe akholelwa enkampanini thizeni ukuthi inkampani noma uhulumeni akunakekele wena nezidingo zakho. Shuthi yebo, wayekholelwa kulokho ukuthi usebenze, one of the biggest or whoever ozomsebenzela akuholele nje njalo ngenyanga. Wayehlale ekhathazekile ecabanga ngokuholelwa imali njalo ngenyanga. Shuthi that's a salary. Nokwenyuselwa imali, nama-retirement plans, yabo, yayihlala imkhathaza nje leyo nto. Khathazwa isalary, khathazwa ukukhushulelwa imali, khathazwa ama-plans retirement, kanjalo kanjalo, nama-medical benefits, yabo, konke lokho kwengithi kuqhamuka kumqashi wakhe, yabo. Ama-sick leave akhe, ama-vacation, iy'nsuku zokuvakasha, vacation days, nokunye. Wayehlale-ke onjani? Wayehlabeke umxhwele ngomalume bakhe ababebabili abajoyina emasosheni. Kwathi sebethatha izimpesheni sebekhulile emva kweminyaka ewu-20, kushuthi after 20 years kade beyisebenza emasosheni labo malume bakhe. After 20 years bathola ney'mali ey'nkulu zempesheni yabo, nababelokhu behola baze bashona, shuthi baze beshona belokhu behola, yabo. Ama-benefits-ke akahulumeni lawo, yabo, uyanakekelwa kanjalo. So-ke wayehlale nje wayehlabeka umxhwele ngalabo malume bakhe bobabili ababekade besebenza emasosheni. Wayibuka lento, wayithanda lento yokuthi ukhokhelwe, unakekelwe uhulumeni nakwezezimpilo, kushuthi health benefits. Ngisho ungasasebenzi, nawo wonke ama-benefits akhona uwathole. Waphinde wayibuka, wayithanda lento, wayithanda naleya
what? Tenor system yasemavasithi. Hey, angikwazi pronounce ligama Tenor, TENURE system yasema-university yokuphinde ikuphe namathuba amahle yabo, ikuphe amathuba amahle kanjalo uyithola usu-earna usuthola imali futhi kodwa uyitholi mahhala, mhlambe kuba nama-duties owenzayo yabo. Angiyazi-ke le tenure system ngoba ange-evasithi ngathula mina-ke ngaba no-matric wami ngayithi uqoqela nje iy'tifiketi yabo. Ngafunda futhi-ke ngiy'hluphekela nokuy'hluphekela, nga-corresponda, ngifunda ngeposi kanjalo thola ngikwazi nokuthi uyabona nje umatric waphaswa kahle, waphaswa umatric, waqoqa-ke iy'tifiketi zo-secretarial courses kanjalo, kwahlanganiswa kwaphileka kwafunakala noma-drivers license batholakala, kwasha kwacima. Impilo sana. Iyo-ke le tenure system esingenza ngichaze zonke lezo zinto yasemavasithi. Yebo, le idea ye-job protection, impilo yakhe yonke nama-benefits yabukeka ibaluleke kakhulu kuyena ukwedlula wona umsebenzi. Wayejwayele nanokuthi wayejwayele nokuthi ngamsebenzela kanzima mina uhulumeni, so ngiyawa-deserve-a wonke lama-benefits. Yayisho njalo imakwabo yayisho njalo imakwabo ithi, hey, ngamsebenzela kanzima mina uhulumeni, lama-benefits ngiyawa-deserve. Washa. Yebo. Lona omunye-ke yena wayekholelwa ekubeni responsible for your own financial situations. Uzithathele wena iy'nqumo ey'malini zakho. Wayehlala eyihlaba eyihlikiza lento yokuthi ukholelwe ekutheni uyakudeserve ukunakekelwa nokuba na wonke lama-benefits, ngoba konke lokho ku-create-a abantu aba-weak nabahlezi belindele ukusupportwa nanangezimali. Ku-create abantu abahlezi befuna ukwenzelwa nje. Okay. Ngathi khona umuntu ogqongqozayo esangweni. Okay.